Uhleli ema-ofisini ethu. Angithathi serious wena. Yazi sihlalo nesibindi esinenyungu eceleni. Ukunyamalala nje isikhashana. Senikwazi ukuthatha unongoloze nje nimbeke esikhundleni nje abe yikhansela. Just like that. Ngaphandle kwemvumo yami. Okokuqala mina lo. Imina oyilungu eliqavile enkanyamba yaseMtshezi. Yabona bakhosoma. Unokuqonda ngiyakwazi. Ngimdala. And ngimdala imini senior la kwinhlangano yenkanyamba yaseMtshezi. Angizubekezelana lo doti okhulumayo. Ake ngikuthathe lo doti osho. Sihlalo. Awusho. Kahle kahle inhloso yenu yini la? Niyuzwa umphakathi ukuthi nigcwalise amakhukhu ezikhwama zenu.